I greet you. All of the telling and look. How's my team? How are my people? Are you good, Zungu Nation? Ngifika ngomoya omuhle kakhulu. Ngikhumbule abantu abami. Bese ngikhumbule emawami. Hope you all are well. Hope you all are true. There's nothing much that I'm doing. Sawubona wamuhle. Siyabonga. Siyabonga. Molo. Shanti. Ukhuluma isilungu. I understand ukuthi yini ngikhuluma isilungu. Umqala usuka eklaleni emabhakedeni. U-elevator akukhohlisa manzini. Kanti yini yazi bafethu nginenkinga la. Inkinga yeqolo. Yabo la mangithi la ubhlungu. Yabo. Zonke lezi indawo lezi. Zonke lezi ndungu lezi. Yawo nje mangithi ngibuye la ngapha konke la. Ubhlungu zonke lezi ndawo lezi. Uyangibamba kanjani? Lezi ndawo lezi zibhlungu like la indololwane la. Yabo bafethu indololwane la. Yabo. Awu mngani wami. Yabo indololwane guys kubhlungu indololwane. Yeah. So nje I'm not okay because ngeke zingabuhlungu udla njalo. Awuphumeki imwe. Guys, I just want to say welcome to the Zungu Nation. I'm very much excited for today's games because I'm playing them very comfortable and cozy. Guess what? The Zungu Nation chair is here. Ngiphinde ke manje ngiphathe ningizwe ngikhala ukuthi sekuhlungu sekunjani. Thank you so much guys. Kusebandleni enu. Nginaso nje lesi story because of you guys. So angeke ngiwadla amandleni nesalive amadoda. So thank you so much. Malini 2 point something. Yeah, 2 point something noma ngeze ukukhumbula kahle. Are you ready? Imbuzi. Izinja. Oh bastard. Siyabonga kakhulu Nkosi yami. Awucabangi ukudlala nami namhlanje. Sengiyabuza nje. Ngaze ngajabule ebusuku. Into engiyihappy. Ngifuna nje sidedele induku kuphela namhlanje. Share the life to all the snipers like high. Share the life to all the snipers like high. Sizobangena kakhulu. Usuyadla uyancincana. Bengingakakuthengi ukudla. Ngalesa sikhathi bengingekho. Share the life to all the snipers balayikhaya, please. I need to see all
my snipers here sizocelebrate nje ngokudedela induku kubantu oncama beze bonke ncame 1 ncame 2 ncame 3 ncame 4 ncame 5 kwiZungu Nation sishaya ngoncama abo 5 ngiyaqala ukubona udinwe kanje kwipost yakho on Facebook dinembi ibingiphaphelile le ngane ngikutshela ibingicike nje kabi ni ready bafethu nidla udlani no it's nothing major guys it's just beef it's meat with a stiff pap and chakalaka on the side and then with a beverage mangithi beverage guys a beverage is something yokuphuzwa kubona utshwala into nje that is liquid ephuzwayo manje vele ngeke usiphendule uphendulani manje ngikhuluma nani hello Yamangu I was listening to your songs they are really good queen ngicela ukubona amaZungu Nation nje ethi nje izandla ethi hello qatelihle for amanzini ngabe hamba konke kuhamba kahle uZungu Nation enesituro le madoda namhlanje ngicela induku kuphela hello are you good guys asenze njani namhlanje nje sinesitulo esishasha ngicela sibe nenduku yesibhaqa sibe nje nenduku yesibhaqa unduku ende uxaxa lwenduku ngazuphi uSpider ave ezojabula yazi ukusibona sesinesitulo unine yilo indaba yesitulo uSpider madoda benoncami come on let's double tap the screen let's dedela induku iZungu Nation enesitulo madoda double tap the screen let's go guys double tap the screen wena sami there's a times 2 coming I love whatever that you are doing guys thank you so much waze wajiyami niyabona ukuthi now sengi right kanjani sengithi nje I need only 1 donut to reach the target just send 1 donut let's reach the target 1 donut sinesitulo azidliwa ngiyanithemba ke Tako ye mngana wamushilo yawafuna lama donuts usunawo ke manje aya wakakazi wamuhle usisizwe ngiyambuza focus need you to focus ay I need donuts on times 2 guys I need everybody to play donuts on times 2 ekwazi kwamnandi ku streamer it's times 2 guys donuts everybody play donuts on times 2 anenkilava njalo mina mana sodlala ngalo kuyimeshela ndelayo come on guys let's go at least uyajima wena khona abadla kuphela awungani wama donuts uzajabula uthuli madoda uzajabule Let's keep going, kids. Let's keep going.
I'll keep going, kids. Ningavumi ukudliwa. Mm, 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 mm. It's marinated. Yona ntombazana. Ngikwenza nje. Ngikwenza nje. Yeza lapho Lioness. Ngikwenza nje. Iyabhedwa network yalo ntombazane nayibona noma eyami. Nemgada angasinayiphi ke madoda. Asifake ama gift kakhudlwana ke manje. Ma gift kakhudlwana ke manje. An-edana ama-donuts noma amathathu. Ama-donuts noma amathathu. Noma u-3 ama-donuts. Ha. 3 donuts. Let's go. Hey, isibhamu sinika uhlanya. Akawagaqaza ama-donuts kanje. Umngani wami. Uyalidedela idonut. Uyalidedela idonut. Madlamini, you got yourself a glove. Mini, you got yourself a glove. Ndo, you got yourself a lightning and a glove. Thani-ke mngani wami ngikhombisa ukuthi iglove idlalwa kanjani. Uzofika upressa leli box elipink lelongena kulo uzothenga ama gift, uzofaka igift. Walipressa. Khona ebhala ukuthi exclusive lapho. Awuyithinti ngale kwayo khona into encane nje lapho. Eyisikwedlana noma kuncane nje uthinta khona. Khona into epink ezovela lapho. Inqindi epink. Uyayisenda. Uyiphumelele akavale lithanga. Ukwatile induku. Uyalisenda upress usend lapho. Hayi manje. Wena ngisethedi hayi namhlanje Nkosi yami. Play. Sawla. Play. Hey great wena. Hawu. Oh boom. Awu great ngani qhamusa uthi play. Network iyabheda. Ish. Okay ngicela ngipha ningaphumi guys ngicela ningaphumi. Ngicela ngipha 2 minutes ngizothenga idatha. Not even 2 minutes, 1 minute. Ngizophoza nje bese ngiyaphuma 1 minute. Yawula uhlangothi. Ubhlungu uhlangothi. Yabona into engishoyo. Lana nje bekuhlungu konke ngapha. Konke ngapha kuhlungu. Like ngathi khona bengishaya. Yabo nje ubhlungu la indololwane. Yabo la indololwane la. Dube sisters kwenze njani manje? Why are you sending dots? Dube mana yazi Thuli even ngiphenduka yezo lethe mhlambe ngifuna ukuphenduka like la ngathi kunezibhobo la noma ngiphamisa isandla nje ngithi ngiyeza ukuthi izibhobo zimandla la nezibhobo ngitshele hey angiyazi into evelele mina uthi
the babies. Awunakuzinhle. Asiyani kubonga madoda namhlanje nje ngifuna nje sibadedelela induku kuphela. Umini usasekhona yini? Bonke abathola amaglove basasekhona. Hello? Hello. You good? Yeah, but you wanna battle me? I don't have no smoke. It's my first match as well. I don't have smoke. We can just try one. I see you have a lot of people over there. I'm not blind. I see it. I said, I see it. I said, are you sure? I said, are you sure you know who you send a request to? It's me. I have 4 people over here. Pinky, thank you for the hearts. You're from South Africa, yeah? Yes, I am South African. Nice. Where are you from? Nigeria? Mm-hmm. Okay. Guys, let's go. Donuts, same soon. Akbula nang mamlamba madoda. Joker, why did you say were you fear? It's from Zimbabwe. No. Who's from Zimbabwe? Me? It's South African. It looks South African, in fact. It has it written all over his face. I'm South African. My person is joking. His eye is currently drunk. You don't know what he's saying. Joker, you're on something this evening, I mean. Thank you so much for the likes, guys. Guys, there's a time story coming. You're saying what you don't know. There's a time story coming, guys. We need to do the move. You say what you don't know now. Everybody double tap the screen. Everybody double tap the screen. Abangena my gifts. Let's double tap the screen. Let's see double tap the screen. You kids. Ow! How so? Ini madoda. Kubo nje. Awu Nkosi yami. Khona uThokozani oze wangitexta Nkosi yami efuna nje ukuzodlala. Zonke siyadlala yini? Nina ni addicted kulento. Senimane nenza ngazathi mina addicted. You guys are addicted to streaming as well. Nenza ngathi mina. Niyangitexta nina mangi offline. Manzini siyadlala yini namhlanje? Manzini please be live. Nichovekile. Niyathanda double tap screen. Times 3 guys. Donuts, caps. Yes, I'm listening. This thing on your head, what's it called? My people are asking. My language is called umqhele. It's a crown. It symbolizes royalty. And let me see the bag. Oh, it's beautiful. Thank you. Asambeni. Times 3 guys, come on, let's move. Donuts on times 3. Ubhuti kumele ucela accept nithini manje? Siyaphila ninjani? Nithini manje angizwa mina kids? Accepta bani? Double tap the screen kids, let's go. Kunobhuti ofuna ukudlala nawe. Ubani lo? How much is your mqhele? All in all, it's 3,000. Melo singing. Got him. Yes, you got him.
Laba ney'thelo Look at what are zangapha you seeing there? Eh? If I ezinemkeke come and meet bajuice you, bashona. if I come and meet you, After the game accept. Ubani lo acceptayo? if I come and meet you, see, you have finished me. I told him I don't have smoke. We're the same. Look, I'm on 380 something coins. That's nothing. Okay, ngizokufaka amagumede ngokuzo. Next time I catch you, maybe I will have some. We're gonna play again when we both have smoke. I'll follow you. Okay. Okay. Double tap the screen. Look, I go and sleep. Go to bed. Magumede ngithe ngizoku-accept. Thana kudlula usisi bese ngiyaku-accept. Akonakala madoda izungination enele. Thank you so much for the match, mama. Okay, bye. See you later. Mini, you got yourself a glove. Magumede, you got yourself a glove again. So Mini usenama-glove awu-2. Mini, do you know how to operate your gloves? Woza Magumede. Yo, kodwa manzini ukuze ngifele ezansi sawubona. Siyaphila wena ungafuna ukungena imatch ikhona yini ikhona into enjalo? Ngiyaphila nyama kayishisha kamephephezeli, right? Akithi siyaphila mntakwethu singezwa wena. Avuyidayisa kamnandi imoto. Hawu. Kodwa Kumele uzocela into ocela yona. angizele lokho manzini kunesicelo. Alright. Ngiyakuthembisa neglove lakho ngizokusebenzisa ngendlela right. Okay. Yes mlaleli. Bengisacela, ngicela ungangiphoqi. Yebo mlaleli. Ngicela accept ubhuti Mary osingile uzombona lapho. Uma nihloseni ngalo mail. No, buka ubhuti Mary ngiya-check-a ngisho ama-viewers akho ungathuma ngisho mina awu-12 and una-189 manzini. Akukho kukhulu. Ufuna uku-experience nje ukudlala no-A3 u-DOC lapho nje. Anginawo A3. Sekuyimo A3. Did I drop? Yebo nginawo. Yeah manzini. Kodwa ayikho I inkinga. see. Yes, I didn't even see that. Okay, it's fine. Yeah. Siyabonga kakhulu izandla yidlule ekhanda. Okay. Manzini nyama kayi. Ayike enze lo mail sibone. Ngiyabonga. Alright. Hey bafethu. Niyabona masingadlalanga ukuthi kuyashuba. And we are actually A3. I'm trying to understand what's going on with this mail something. Uba lo mail something. Kade lokhu kunizwa ngayo. Abamfake ke ngimbona. Akangi request phela mail osingile. Angizukuhlala ke ngizomlinda 1 minute. Zongathi bafuna ukusishaya labantu. Singavumi. One thing I'm sure about singavumi. Kade lo mail khulunywa ngayo. Aka request phela. Uzugula wena silwane. Silindileke manje sidlali ke manje. Silinda uMel osingile. Hey no bantu. Uphi uMel osingile? Nasi isitulo esisha. Nasi isitulo. Nasi. Khona lokho ngirequest uyanginyanyisa uyabona ngedecline lokho ebuyile. Hayi ngeke hayi uyobuya manje red lo mmeli wakhona. Ngeke. Simoshela isikhathi. Kade silindile. Hayi ngeke. Manje red ummeli uzobuya. Hi.
سیصد نفر تو لایوشه دارم لایک میکنم تپ نمه دوستا خو دوست همه سفر لایک کنی لایک های نفر رو خو برین چی در پشت سرش بسته کرده noma wathini wemfazi ngakhuluma kade ekhulumayo ngakazungu egcineni wakho and njengamanje ngizokugcoba. You understand? Guys, it's times 2. Please do the most with donuts. I need donuts right now. Oh, take me to something. Oh, take me to something. Thank you so much for following me. Let me follow you back. Donuts, guys. Donuts. Don't let us all guys, we have to play as hard as we can because we are on, excuse me, we are on A3 right now. So masik A3, it's because as lalang is on. So masik A3 kanje, chances are high ukuthi namhlanje sizolala siku B3. Siku B1. There's a times 3 coming, guys. Mawufike times 3. Ngicela siwukhuphukeni kabi ngama donuts. Lindani speed. Ku times 3 emini. Oh, so qala ngala magumede. Ku times 3 magumede, please put your glove on. One of you nje umini noma umagumede afake iglove lakhe ku times 3. Mawusuqalile u times 3. Thina abanye sothinta iglove send ama donuts kakhulu. No roses on the glove, guys. No 1 coins on the glove. You just touch the glove, you send donuts and above. You start from donuts and above. Nakya fake iglove yakho ke magumede. Guys, sothinta nje iglove lapha thina phezulu. Nakya iglove isikhona ke bafethu. Touch iglove sambeni. Ala ngoba ngizobuya ngihamba. Ala ngihamba ngoba ngizobuya ngihamba. Okay. Asambeni. Touch the glove, guys. Donuts, please. As many donuts as possible on the glove. As many donuts as possible on the glove. Guys, uqeda kufaka times 3, so ingozanyana game yakhe la idlalayo. Sanga sniper noma inini. Double tap the screen and donuts on the glove, guys. Let's go. Donuts. Let's go. Can I see my money guns, my hearts? Asambeni madoda, azamele ukunyakaza. Times 3 lona, let's use it wise. Yay! Awu izungu nation. Izungu nation. Nithini bantu bami? Why singalindi umeli ngama glove? Umeli inkinga ngimazi nje mina. Ngimnikelile ithuba wangayenza umeli kaMagumede. Sizungu nangizama kalinda umkhonto. After la sifaka umeli. Kade ngimlindile lo meli wakho mina. Why are you guys wasting gloves? Oh, Thuli. Hayi uThuli usuke yazi into ayenzayo. Ishe nganithethisa. Guys, donuts on the glove. Everybody, donuts on the glove. No more 1 coins. Donuts on the glove. Kanti lo muntu unabantu abaningi ngalathi ngibuka. No level 13. Yeah, it's not safe, guys. Donuts on the glove. Touch the glove. Let's go. Now I'll pay the glove bo. What's up, Bel Faila the glove? Intombazane. Ayazi ngenelo yini. Ayashisa ama glove ukuthula vela wakhiphe njengezikwasebenzisa. Maningi. Qoqa. Double tap the screen, guys. Let's move. Can you get to 1,000 at least? Let's get to the 1,000 at least. Let's get to 1,000. Manzini, Mel, owendlu emnyama. Kade ngimile Magumede ngimlindile umeli wakho. About 3 minutes akaza zang request. Lokhu ngimlindile. Ngize ngafaka nayo intombazane. Uthi ukubhekile umbonile. Ubani ongibhekile?
Mina belokhu ngirequestwa nje after la uyeza. Akasheshe because isikhathi anginaso. All right, Madlamini, you got yourself a glove and a lightning. Magumede, you got your glove and a timer. Thank you so much. Look how uthuli kuyagula ekhanda. Uthuli ke uyagula ekhanda ngitshela mina. Akeze kumeli. Melo single was. Melo single was. Meli 1 was. Meli 2 was. Meli 3 was. Meli 4 was. Aniyabo mela akekho. How? Magumede sengiyama ke futhi manje. But I need to play, guys. Time is money. Yes, akasheshe phela. Screen is paused like mina kuphela. Hayi uwe wedwa. Ayalindwa bolo mmeli. Shuthu nesibhaxo serious. Ngibukeni ngilindile uphi ummeli. Ngeke manje Magumede nimosha isikhathi sami nommeli osingeli wakho. Sengize ngiyamsesha mina mmeli osingeli. Angimboni. Ayikho umuntu othi ummeli osingeli la. La muntu engimbonayo ubhuti Mel. I think uyena. Oh, ungenza isithutha. Magumede ungenza isithutha. Ubhuti Mel igama lakhe. Ungenza isilima lo uthi obe nothuli nginitshele. Lo mfo uyistream esidala istream akafiki. Mdala sengimbonile ku level 17 even ngokugift. Othuli olokhu njani. Omagumede basenza oclever. Hey bafo, Khamba kahle mfethu. Joshua, hey ngibathe ngiyakusesha lana, hey yabo ngize ngafaka i-screenshot sakho lana ngibakhombisa ukuthi hayi awukusesheki. Cishe kanjani lento le? Hayi uba lina ngibiza ngaka nizweni madoda konakele. Ah sizophatha uphethe ismoke esinzima lapho. Nisithatha phi smoke ngoba ngiyiwinela ngo300 nje. Hawu bafo kanjani bafuna ngifuna phela nami ungene egemini yakho yabo. Ngeke kube nama viewers amangaka. Ngathi ku level 17. Cabanga nje ngiphansi kanje. Hayi asigijime mfethu wami asibone phambili. Alright sure. Ngiyalazi. All right, asigijimeni madoda. Omagumede banamanga. Uyistreamer lo mfowethu. Asambeni ke madoda. Senze nje iqiniso lodwa. Zoom, good night. Wena unomgqinqinqi wena. Okay, makes sense. That's why sibizwa ngali. Sibizela ukuthi une smoke lo mjidi, yabo? Ubona smoke esingali? Asibo smoke esingali? Guys, let's play on ×2 right now. Siyadliwa right now. Okay, no wonder uMagumede esibiza. Okay. All right. Ungahambi Thuli. Mehlo, asambeni madoda, sibhekene nengwadla yenkinga la. Okay. Kahlahle ngilethwe empini mina la. Lo Magumede ungibiza ngapha uyogifta yena ngalena. Ungibiza nje ngoba uyisniper sakhe lo mjidi. Okay, makes sense. Ugijima ngamamani gani kuphela. All right. Touch the glove, guys. Let's move. Touch the glove. Let's move. No, mniyeza nithuba Thuli adlale ayenze nje into ebefuna ukuyenza uMagumede. Ningamosha ama glove. Don't waste ama glove. Image unprepared kanje. Ningayi waste ×2 right now. Touch the glove. Let's go with donuts. Touch the glove. Let's go with donuts. Touch the glove. Let's go with donuts.
inkinga ke lokho abakwenza kuzungu ke basazokukhokhela. Ya angizwani mina nokufakwa ohibeni. Ngincenge wozodlala noSibanibani bengibona ukuthi I'm smokeless. Bese kanti umuntu ongincengayo isniper sakhona. Ngithe don't waste gloves guys. Don't waste gloves. Come on. I said don't waste amaglove. Angithandi mawuzodliwa sibona ukuthi. Nami angithandi but sishawe ngengqondo engayi-understandanga nami la. Uyintombazane lo Magumede. But ke it's fine benosilwane. Oh both uMagumede nosilwane njengoba bebengapha bathunywe yiyo le out ukuthi izongibiza. All right. I understand ke manje how this is going. Bobabili Magumede benosilwane ama snipers angapha. Ngoba bebeze ngapha benza ngathi baya gifta bebefuna ukungifusha ukuthi ngizodlala nomjita because bazogifta yena. Hayi angijunywa ke mina. Angijunywa but ke it's fine. Sizolokhunja. Sisazodlala naye mfowethu. Sengimfollowile. Mina naye ke sesodlala sesazi. Sesodlala sesazi ukuthi sizolwa. Hayi ukuthi ngijunywe kangaka kuthiwe kimi wozodlala nomuntu usufuna ukunderstand kunjani ukudlala nomuntu oku-Abani kwasha kwacima. That's a low blow. I don't respect even this win. Angirespect nakancane. Lenje Womnese bethi into yamantombazana mase kufanele ngiqabule. Trinity I don't respect this win. Win nje bengizoyirespect. Ukube ngitsheliwe mina ukuthi uSibanibani ufuna imatch nawe ngathi ufollow istream esincane ufuna ukubona uSport ecala ngeke uzolimala phela umuntu umshaya ngehema ngangijuma bayangisaba umshaya ngehema phezulu kweSpeed Nightclub ngishawelana ngehema nje manje. Thank you. Okay. Masiphela isikhathi ngifake time make edit isikhathi and edit isikhathi la edani isikhathi it's on time make aka edit isikhathi. Ngiyajunywa kahle la kwa streaming live ngiyasatshwa guys. Ngiyasatshwa. Bayangisaba. Bangizele ngekelemu zokuthi khona uzama ukukhula osaqala ukustreama ucela ukustreama nawe. Ubugwala ngo-14 shame. No ize ngiqamba mangaka nje ngo-14,000 coins. No ningibizela nje umhlangano ka-14,000 amangangaka awuvule lapho ungizwe sengivulile. Uyaphila nkunzi yami? Ngiyaphila kunjani? Ngikhona. Abantu bakho they did something engayihloniphi yabo. Therefore I'm not going to respect this win. I respect you as a streamer. I'm just not respecting this win. Bafike bazenza abantu abazogifta kimi. You understand? Yeah. Basuka lapho bathi kunomuntu osaqala ukustreama ufuna nje ukubona ukuthi bengiqeda ngena nje futhi nakhona. Ofuna ukufunda ukustreama kunjani ukudlala no something kanti ama snipers akho ane smoke angihohela kuwe ngingenaso smoke ukuthi bezokwenza the mini 14,000 which is fine but next time I highly believe ukuthi when you want a match with me ungangizeli ngiyitayela. You tell me I want a match with you dog. Ngifike ngifull on yabo. Right now bengisadlala ama matches 2 I'm smokeless. Ngifike abantu bakho bazongibribe. But okay, I respect you sazodlala please follow me back. Ngizofollow. Sazobhekana mina nawe sesazi without idori. Ima-ke bafo, ima ngilungiseke bafo. Ngizoqala nje ngiyithobe, ngixolise, ngibaxolisele nangendlela abafike baka-approacha ngakhona, ne? Besine match ngo-9. Besine official match ngo-9. So abantu i-opponent yethu yangafika. Manje uyazi besesijimile sajima. Manje
Yabo sesibathi sibheka amalona sibheka abantu esingadlala nabo siyabona ukuthi sasesibona wena ono-200 and something viewers udlala imatch sathi hayi asithatheni usibonga okuhle yabo. Kodwa nje ngiyaxolisa ukuthi sikuzume bafo besifuna nje ukuthi babhodle ngoba abantu bami kade bejimile baboleka izimali kumashonisa yabo bazodlala igame. Abanye kabekho, abanye badubile ngoba bangene ngo9. Lungile nkunzi yami ubala ayisuzelene just that mina nawe sekumele sazi ukuthi uma uzobhekana nje nami wazi umsindo usukile angisaxoli mina nje nawe angisaxoli no peace mina nawe futhi engizokwenza short every day noma every 2 days kumele kube nenduku yakhe engizokunika yona nje. Yona ngiyanikana nkunzi yami kabi but akunankinga ke mfowethu wami siyabonga niqhubeke nidlale kahle. Shout out to your players. That's a good number. Siyabonga kakhulu mfowethu. Hayi siyabonga bafo siyabonga. All right. Ngicikwa ukuhlonipha uMagumede kwami. That's the part ecika uZungu njengamanje. Ukuthi uZungu uhloniphe uMagumede kanti ixuki nje elingehayo. Uzaqambe namanga like the audacity yomuntu omdala ukuthi angene ku live wami. Bobabili benosilwane. Hey, I hope she's blocked. Vele ngiyobe nginephutha mangimiyekile. Ngiyamnyanya umuntu ozongizela ngengqondo ezibheda kanje. Yini enzima sibo sicela ukuba nematch yakho la noSibanibani. Hayi lelo doda wenza that's too fucked up. Iyangicika lento ungijuma. Akawela bengaphesheya. Akawele nje abe ngaphesheya. Uzathi neglove lakho bonke benosilwana baweli. But isilwana bengashongo lutho. Yomala fedi zono zabantu nje. Nangu Magumede akahambe. Angimfuni umuntu onjalo mina ungihehela ini. Awungitshela ngana why are you not speaking iqiniso nje? Sibo sicela ukudlala nawe. Simple. Bebe ne official match. Angihloniphi isilwane lento nenzile angihloniphi. Ningifica ngirelaxele nizongiqambela amanga nithi mina ngithi ngenza ubuntu. Phela kade nicela sengize ngiyavuma. Kanti nizongifaka iofficial match ngingazi. I don't respect that. Like Zungu Nation, do you understand ukuthi njengamanje niqeda kudlala iofficial match ningazi ningaqondile ukuthi nizodlala iofficial match unaware kungazi ngisho mina ubaba weZungu Nation. Yes. I-official match fethu iyaplanwa not ukuthi ubugwala. Official match nami unginikeza a good chance ukuthi ngihambe ngiyoplana my backpack, my snipers, my people, my fighters, ngilungise ngiplane ngigedarish. Wena uyakwenza lokho uyaqeda uyagedarish ubuyisonke amandla onawo bese uzodlala nami ngingazi. Uzodlala but uma ufileke madoda ngifunda ukungasho. Oh my God. Hello, how are you? I'm okay. How are you? Oğlum adam atletle oturuyor. Ben burada paltoyla oturuyorum. Where are you from? South Africa. Africa. Yep. I am from Turkey. Oh yeah, not Turkey. Alright. Sayın arkadaşlar bakalım bu beyefendi A1'de
Nanguma wami, uma wami ngicike ngiyafa sebengifake kwi-official match ngingalindele ngingazi. Bathi nje khona ivukane elifikayo le-streamer esodlala ucela ukubona ukuthi kunjani ukudlala no-A. Ngimfake nami. Kanti ama-snipers akhe lo mfo bazoshaya mina. Bebe ne-official match wangafika u-opponent wabo. Kwakhishelwa kimi isibhongo sika 14,000 coins. Hilaba lo ngizombamba. Yes. Yemadoda uyabona ke kimi lento esasiyenza ku nation njalo esibhaxu sa everyday lo mjito uzosithola isibhaxu esa everyday enibhlungu manje bazobhodla ngami. Yes anawe kanje sidlala iofficial phela manje thina we played an official match singazi lo mfumo mina thola isibhaxu sa everyday hayi ngiphinde ngixolele uyabona ngacasulwa ukoki mina but ukoki ngihlale ngimshayana ngangacasukile kakhulu uyabona namhlanje ngicasuke kakhulu cause ama snipers akhana manga. How Matlokwa, where you coming from? I haven't seen you in a while. I'm happy to see you. Kuyimanje basihleba ngalo kuthiwani chakuza kuzokhishelwa kimi isibhongo nje shothi wayilokho ehalela nje ukuthi lo uzu mhlambe lama snipers lawa sake sawashaya komunye umuntu wathi sisi ngizojima magumede wakhona benosilwane sizojima sizombamba mase singapha. Ubani ubhuti Mel uyena ongishayileke kodwa nakhona futhi there is no way ukuthi bezowin official match ngo 14,000 coins. There is no way. Where's official match? Ubezobhonywa lo muntu kwi-official noma ngathi ube ne-official nami bengizombhonya bengeke ngithi ngiya kwi-official mina ngifike ngo 14,000 coins smoke. There is no way. Guys, put the glove on. Let's go guys. Amanzi amancane futhi. Oh come on ngempela. Guys, let's go. Put the glove on. Let's play on the glove. Ngicela lifake. Thank you so much, mama. Thank you so much. Bengithi mina sihlangane noThula Mthobisi ubuhle uncama usiphe nabanye shy paper. Lona ngiyakutshela uzothola isibhaxu sa everyday. Guys, there is a glove. Please play on the glove. Ngicela sikhokhisa isibhongo ngawo wonke umuntu esihlangana naye manje. Okuphambi kwamehlo nje siyabhonya. Double tap the screen guys. Play on the glove. Can I have a galaxy on the glove guys? That's galaxy ngangijimisa kanjani la? Eyodwa nje galaxy ingavela isibeke ku 6,000 same time igalaxy same time 6,000. Sayigeja. But play on the glove guys, play on the glove. Ningaphela umoya nkabuzami. Enye into ebalekile iZungu Nation now has a what? A chair. The Zungu Nation has bought a streaming chair. Ngiyabonga madoda. Ngaphandle kwenu bekungeke kwenzeke. Sina streaming chair manje. Kahle manje officially the Zungu Nation is a streaming team. Yeah, ubekusanzinyana sihlale ebhakedeni. Hayi. Wonke nje umuntu esihlangana naye manje guys. Akacasukela uThula inkosi yami la khona. Ngaze nganyanya. Ngaze ngadino. Did you receive your cash that day? No, brother. No. I did not. Thank you so much. Double tap the screen, guys. Let's move. Wonke just dibana naye manje. Siyakhokhe. Okay, watch out, guys. Lo muntu unama level amakhulu. Uzo sniper noma inini. Somebody do something. Uzo sniper noma inini lo muntu lo. Uzo sniper noma inini. Watch out, guys. Watch out. We are not safe at all. We're not safe at all. Uno level 30, level 29. I'm a sniper. Oh, at least. Mama, uthole iglove, uthole lightning.
Hlele Zofa, uthole iglove, wathole ihema. Ayanda Chavalala, you got yourself a glove and a lightning. Thank you so much for the match, mama. Phuma phela ufuna ukudlala nami ubuno 19. Sifuna ukushaya abantu aba serious la. Sifuna ukubhonya abantu aba serious la. Akadini uthule inkosi yami. Hawe ma. Ngiyanitshela ke singabheja njengoba engekho uthuli siyahleba luyamforce azothola ilion phezulu kwekhanda lakhe ngiphikiseni thula umcasule kahle uyakho uyabukisa ngawo enudiniwe uyafa ngithanda indlela engithanda ngayo bapemu ngingena nje nginkinga hey kubi siyisidlo sabafana nje senduku nganami ngenze njani asephelile ama gift kwenzakalana ama gifts aphelile ngifundisa futhi double tap the screen guys shine abantu sibiza lo plan glad nie om terug te kom Suid-Afrika toe wanneer die 3 jaar Gamba kanjani mfowethu? Hi. Hi, how are you? Fine, thanks. How are you? Very great. Hello, Eugene. Do you want to do one match? You're most probably going to kick my ass because I see you have a lot of people there in your life. Yeah, we can just go one. Okay. Hamba kahle lapho mfokankosi. Alright mngani uyahamba. Uyalapha kulento yakhe yokusesha engene kuyo useshe ukuthi get coins first link ezovela qala ungena khona lapha uthi log in uthinta into yakho ka TikTok right emva lapho uyangena uyayithinta igift lapho uyaqhafa uya double clicka ukuthi kuthatha imali uyashintsha lapha kuma paying methods ufaka uthena Apple Pay bese uthi qafa noma vele download the app nje ethi get coins guys. Let's do something major. Let's go ×2. Wonke umuntu esihlangana naye namhlanje ufela lamacala esisuka ku ufela nje izono esisuka kuzo wonke esidibana naye siyabhonya nje. Double tap the screen Zungu Nation. Asixole asixoleli Mamtolo, I haven't seen you in a while. Batshele lava asizonywa thina soma. Hey bangicike ngafa. Mina ngiyisetha mina ilokhu njani. Twayini i-official match. Nakhona beza kwi-official match nesmoke sika 14,000. Ba understand ukuthi I think my maximum coins engeke ngawufika kuwo mina ngishaw nation was 159,000. Ku Apple Pay uyitopic ngale uyahlekwa wena bahlebeza ngapha bezobheka ukuthi kwenzakalani. Hayi khululekani kusawukwa namhlanje impela lion inyukile kodwa ngizomlanda noma 5 wow Hello sithola isibhaxu lona lona ngisazomgoghoza mina. Yes silona. Hey. I know phumani lapha nabayekeni badoda. Let's focus like gaming it. It's ×2 right now guys. I need donuts. Someone open a glove ngicela afake iglove. Umini I think uthola iglove. Uneli I think uthola iglove. Angisazi noba nomunye. Double tap the screen guys. Donuts. Especially ngihlale ngitshela ngithi it's better to send one donut than 30 roses. There is a glove on top guys. Touch the glove, snipe. Touch the glove, snipe. Touch the glove, snipe. Ngama donuts, ngama caps, ngama money cans. Let's go guys. Use the glove. Asala nama donuts on the glove. Come on, let's play. Zungu Nation. Come on. Ngaphela umoya madoda. Sambeni ngaphela umoya madoda. Sinyabanya sithepeni esingenawo ama gifts
Hi, bafethu ngeke. We're wasting gloves, guys. There's no way we had 2 gloves, but we're not even on 1,000. Zongo Nation, nathi ngathi siyayiyekelela. Come on, asikhuphuleni amasokisi. Asikhuphuleni amasokisi, asikhuphuleni amasokisi. Asikhuphuleni amasokisi madoda. Sambeni. Kuthiwani manje? Nifunani lokho nintendo niphuma ningena niphuma. Lento kade planiwe. Kahle kahle la nginitshele mina. I-story funana lokuthi bekune official match wangafika opponent. I-official match bekuvele kuyimi. Kunoyedwa one beef nami shutho isniper sakhona obahlohle bonke. I-official match bekungeyami. Without me knowing, I'm telling you guys, there is no way. Ngeke bajabule kangaka. I-opponent bekuyimi ngingazi. Ngitshela mina. Ngiyanitshela mina. Ngeke ama-snipers engaka, ama-streamers engaka bavele bathi no 200 people uzungu. Bebangaka abantu abangaka. And we don't beef, we bath. We bath here. Awu nakho ke mngani nebangena ke manje. Umosha imali futhi wena. Okuhle uze kimi. Thank you so much for the match. Madlamini Spesihle Ayanda nonke ngithola ama gloves. Madlamini Spesihle Ayanda nonke ngithola ama gloves. Bayadlala labo. Laba bazi laba yazi. Laba bazi laba yazi ukuthi isazokhala. I'm telling you, mina ngithuli akekho wakwangishaya la kwa TikTok ongasazi isibhaxu sami. Akukho ngisho yedwa. Hello, hi. Bipolar. Hamit mengene diye. Bipolar. Double tap the screen, guys. How do you get gloves? Mudlale kakhulu wasenda ama gifts mawala. Ayiba ubasile umlilo bilayo. Hayi bazowotha. ×3 guys, please can somebody send a big gift kusase manje? There is a ×3 that we have right now. Ngicela umuntu ongasenda igift enkulu nje khona manje. Noma ngayi money gun, noma ngayi Galaxy. Please, ngokusheshsha bafethu. Sivele sindize once kusase early. Ngiyacela madoda 10 seconds to go. Just one big gift. Madoda. Sayiyeka. Okay, it's fine. Akonakele. Uzungu yimi phela. Nanguphume. Double tap the yeah bengisayisho le ndaba ukuthi mina kuwo wonke uTikTok lo. Wonke ama streamers engingadlala nawo. Akukho ngisho sodwa i-stream esikhulu esingayazi induku yami. Mina ungishaye ngithule khohlwa. Khohlwa. Futhi mase ngikushaya ngiyenzelela. Ngiyenzelela, ngenza sure ukuthi ngiyagoqoza ke manje. Ungabuza obani basazi isibhaxu sami. Okoki basazi njalo isibhaxu sami uyazi njalo medlala nami ngiyambhonya. Nation bayazi. Akekho ongasazi isibhaxu sezulu. Akho ngisho yedwa. And then you're proud ngalokho ukuthi yonke lento si accumulate in 1 month. So kudlala no Nation sasimbonye more than 10 times Nation. More than 10 times. Angaze ngidlale no Cucumber. I-Cucumber kahle mina nayo besibambisana kanje. Besibambisana kanje. Thola ukuthi mhlawumbe sizodlala imatch ukuthi udinga ukulayitha i-gift gallery yakhe. Ngifike ngitshela abantu bami hambani nimgift ngale. Bamgift nami thothi mhlawumbe ngidinga abantu athi followana uZungu bafethu uya kwi-match kanjani hambani kahle besibambisene no-Cucumber angaze ngidlale naye. I don't think futhi ngizodlala naye.
I don't see a need ukuthi kuzomele ngidlale ne-cucumber. I-cucumber, it's more like we share 20% wama-followers. Khona i-cucumber ihlala ikhona. Kade ngibabonga nje ey'nsukwini ukuthi ngiyabonga cucumber pot ngihlale nginibona nikhona la. Akwenzeki kuphela i-match i-cucumber pot ngingakaze ngiyibone yenza something. Guys, ×2, please do something. Please do something, guys. ×2. ×2. Ngomajika nesitulo ke manje madoda. Ngomajika nesitulo ke manje. Ngiyacela madoda wonke umuntu ongenayo njengami nje. Exactly mashabalala. Let's go guys. Donuts. Can I get donuts? You have less than 4 gigs remaining on your Vodacom. Yo, yabona. Ndaba kuphelelwa idatha. Guys, let's go. Double tap the screen, send gifts. It's ×2 bafethu. Ngeke kodwa bafethu to speak with 1000. Sibaningani nje. At least onke ama matches wawinning ngo-1000. All the matches wawinning ngo-1000 at least. Ngabe ngathi izingane ngempela. Yabe ngisasho ukuthi yonke lento ngi-accumulate in 1 month ngixoxele. Ngiyeza manje ngicela sibe simshaya. Bo. Kaponyo. Hello. It's up. What's up, bro? Good. Good. What happened? How? Wawini bipolar buya bozungu. How? Benikhona nje. Khishwa isisu. Benikhona nje. What happened? What was the score? Sidliwe. Benithanda guys. For the fact that angithi abantu abagifta yinina hayi mina. Mina just that I speak to you guys. But nimbonile nyuka ngithi 4,000. Okay, that makes sense. No. Don't worry, don't stress it. But ningilalele mangisasidlale nakhulu. Yabo nje manje mangathiwa ngene iGalaxy sizothi qhu sihlale phezulu. Lo muntu unama streaks awu 15. Shuthi sizodliwa futhi nakhona. Suka wathi 4K. Yabona manje into ezokwenzeka. It's the same thing. Le yaqeda kwenzeka yiyo le. Lo muntu unama snipers amakhulu. Utho Zungu ufake igift yodwa ekugcineni. Okay, makes sense. Lo muntu sewine awu 15 osukwini. Nani nizodlala kancane nicabanga ukuthi akadlali. Aphinde nishaye ekugcineni. So ngicela sifayile ama gift.
athanda ukuthi xaxa asidlaleni guys please, can you play asidlaleni sonke. There is a times 3 coming. Yabona manje kulo times 3 sifake iglove kungene noma iGalaxy kungene noma Money Gun iphinde yakathathu lonto leyo inambi yakhuphuka, you understand? So asizameni ukwenyuka. Lalela manje nisenhlizweni zethu forever nina. Ngiyanazi nidiniwe namhlanje but yehlisana ulaka. Akuyena wonke umuntu osixhaphazile namhlanje sixhashazwe oyedwa. If you have a glove, please put it on. There is a glove, guys. There is a glove. Touch the glove. Play donuts on the glove. Play Money Guns on the glove. Nangihamba umlungu ningamiyeki. Ningamiyeki. Hamba umlandi. Hamba umlandi. Aw, nangibuyanda madoda. On the glove, guys. Touch the glove. Donuts. Nakho ke. Hamba umlandi. Ama Money Guns bafethu. Nakho. Ilento engiyikhuluma. This is what I'm speaking about. Asathe nonke lo tricks bafethu ka times 15. Hamba futhi Money Gun enye futhi. Money Gun enye futhi neGalaxy. Money Gun asathe nonke la tricks. Onke la tricks madoda. Onke la tricks asiwasatheni. Asambeni madoda. Hayi madoda ngamiyeki madoda. Nimiyeka kanjani? Nimiyeka kanjani? Nimiyeke we, no. Ehlisana umoya. Impela nasicoco ayiliwa madoda. I know, that's why namalokhu njana. Une sniper serious. Esi private. Une sniper serious esi private. Esingavini. Bonela ukuthi silwa manje. Yeah, it's fine. Beautiful. Ngithanda iwoma enjalo ke. Ningayiyeki iwozibande. Push ngamandla, push ngamandla, push ngamandla. Siqhele enye into, bear in mind. Uma sibaleke kusase early kuyasisiza. Uma nje siqhale sathi qhu kuyasisiza because umuntu uhubha thini. Kanti uma sihubha umuntu masifika kuya kusuka nayo yakhuphuka. Simhubha masifika kuya suka khuphuka akusisizi. Ngo times 3 lo wokuqala. Oyedwa nje noma ngafaka Galaxy noma efaka iMoney Gun. Sivele sihlale phezulu silide vele. Emva kwalapho we are gone. Silokhu siphushela ukuthi bengafiki. Ngicela senzeni kanjalo madoda. Thank you so much Buyanda fethu. Kade ngagcina ukubona la ekhaya and I'm happy to see you brother man. Niyangibamba kanjani madoda? Ni right Zungnation. Ningapheli umoya enkabuzana. Sinesihlalo manje. Sesizoba nomphela. Sesizoba nomphela. Sinomchezeni manje, sinomchezeni. Ningafe emoyeni, ningafe khulekani. Akaze sikubone usibingelele engqoleni. Nake nangibiza nangangeza. Nake nangibiza nangangeza. Nafuni ngibhedele mina. Save gloves for the next match. Yes, Mama Shengo, that's right. I'm a gloves saver for the next match. No kade ngirequesta ngiqabe. Kanti abantu bayambona nomuntu oyinkunzi bafethu. Bafele beze kimawala. Uvunyiwe ubunkunzi beZungunation. Ayisinesibhaxi bafana bami. Nesibhaxi bafana bami, nesibhaxi. Thank you so much. Thank you for the match, man. Shout out to your players. Shout out Lambo Mbwenje. Ngiyabonga madoda. Ngiyabonga madoda. Sibuye ngomunye futhi. So simthole somgoqozo. Zisuka nje madoda ngamandla. Hello. Hello, how you doing? I'm okay. How are you? I'm fine. How is South Africa? I'm coming to your country. Welcome. Yeah. Landela mfweni. Thank you. Ngicela umhlaba wakithi. Madoda, as kuno times 2 zoqala nje nakhe uqala times 2 balekani isuka ke lento ade ngisho nje. Lento ade ngisho nje asibaleke isuka ke khona manje, baleka khona manje ngama gifts amakhulu kusase early. Madoda nimlalela uZungu ngiyacela. Nikwenze lokho akushoyo because usuke seyibonile ingozi.
Come on Zungu Nation. Asikamlaleli uZungu madoda. Asikamlaleli. Asikamlaleli inhlobo, angekho happy. Uzosigcwalisa sigcwele vele. Oh, Jesus Christ. Oh, my God. Guys, tap. It's not that easy. It's not that hard. Like this. This is your screen. You tap on. Udinwa yini? Yehlisa umoya. Hlala la, ungayindawo. Uzodinwa. Somthola lo ya. Leza usuku lwakhe. Njengamanje sinabantu abawu2 abasikweletayo. Usiduduzo uwano kaSiduduzo kube lo mfana kuthubani uBhutumela. Bhutumela. Asambeni bafethu. Everybody play. Everybody send roses. Mabhengu, how to play. Okay. You download an app called Get Coins. You download a app, uzologina. Select some gift taco. When you're using an iPhone, obviously, is what choose a laptop, Apple Pay, of Apple Pay, best way double click. Yakunama gifts nje adayisa lapho click. Mhlawumbe uthenga ka 200 noma 500 uzodlala ngawo. That's how you do it. The app will get coins. Guys, khona times 3 ozoqhamuka nje manje. Times 3 right now. Please do something major. Sambile nibuyandi noma sakhona. Let's move, guys. Ama-donuts nje. Ngidinga nje ama-donuts. I need ama-donuts. Awabuya mngani wami ama-donuts. Awu suka madoda nca mina ishi. Ngamabona ukuthi angikwazi ukukhetha. Ngathanda bobabili iPort neZungu Nation. Lama signal ungafaka omabili. Danke Nkosi mfowethu wami. Appreciated brother man. Appreciated my brother. Omunye futhi omanigani madoda sambeni. Kanjalo nje bafethu. Nkosi where are you based? Where are you based? Ngihlale ngikubona i-content but angaze nganayo ukuthi ukuphi. Sekolom seThekwini. Double tap the screen thina abanye bafethu. Thank you so much. Sino 300,000 double tapping nje manje. As double tapping. Double tapping sambeni. Kuyi point nakho lokho kubalekile. Double tap the screen, let's move. Ngiyaphoqa la Nkosi ukuthi athole iglove. Mengaphuma ngiglove la ngizolwa na TikTok ngulu. Nikhona but eMasgrave tata. Hawu kanti la iduze nkunzi yami. Hawu uyokibonana. Ngapha mina ngilana emeduze la eSouth Beach ngaseKakasini. Asambeni. Last night put 2 guys. Mbuze kahle useGoli noma eThekwini. Oh pheshe. Everything you send is boosted by ×2. Send something izophindeka kabili. Send something iphindeka kabili. There is a boost guys, let's go. Everything you send is ×2. Unathani lapho. Ngabuye nginathe naphandle kwe-Coca-Cola fowethu. Thank you so much. Yo amaglove angaka. uNkosi uthole lightning and a glove. uNcami wathole lightning and a glove. uMadlamini my friend uthole iglove. Thank you so much for the match. Thank you guys. Thank you so much for gifting. Double tappers, thank you so much. Gifters from as little as a rose going up. Thank you so much. Niyakwazi ngithi nokho ukusebenzisa amaglove. Wasibona kuhle. Nino shenge vela niphuzi no.
Kodwa phela kusinto engayikhuluma phambi kwabantu le. Abantu bazi ukuthi siyaphuza. Yine ben. Hello. Hello, how are you? Good. Atletli Bey geldi. Kosim. Club lapho uthola lanja yami. Yabo ibox lo ithintayo uma uzofaka ama gift, uthinta ibox eduze khona exclusive. Ngalo kwa exclusive, khona encane evela lapho, uthinta lonto leyo. You understand? Izokuzovela iglove elipink lapho bese uyasend. She's back. We played with her. When? Today. Asimponyeni this time around. This time around. Double tap the screen. I got it. Nakho. Mangithi ngicela ulindele ngokusenda iglove uzovela ungene lapha umeduze kukaSend because uzofaka fast igift. Mase uzogifta ufaka lo glove bese uyabuya. Awusangeni kwibox kuzobe kune glove elisekhanda lapho. Uthinta iglove lelo usend igift khona lapho kwiglove. One glove nje guys siyayithinta iglove send igift khona lapho. Double tap the screen guys, let's move. Lo ushayila ngithi asemgoqozeni this time around. Engasijwayeli kabi. Kusho bole. Akasho uzolisenda ngo-times last. She lost. Simdlile noma usidlile? Lama Rose. No, sidlile. Oh, akuvumichaza man. Thank you. Una-tasty-ke wena uyithandela into e-right kanje. Alright-ke. Nkosi hamba uma kanje eduze kweglove njengamanje. Hamba ulindele njengeglove. Hamba ulindele. Faka-ke Nkosi iglove fast quick. Ungamsafaka ama-rose. Faka iglove quick. No more roses guys. Sizothinta iglove send ama-gift amakhulu. Le amanigani ngasisiza. iGalaxy ngasisiza la guys. No more roses. Too late. Faka bo. Usayicinga yezo. Eish. La. Lesi sibhayizane sakithi esinkosi. Phelile times 2 manje. Ungabisalifaka. Walifaka late. Lo muntu lona Nkosi yami. Akekho ne booster ka times 2 guys. On a booster ka times 2. If you have a booster ka times 2, please send it. Touch the glove guys. Let's go with donuts. Usezoshaya ke futhi lo mlungu yazi. Ngicela sisende ni gift kwi glove please. Noma now times 2 sukhona. Please send a money gun, a Galaxy, donuts. Touch the glove and a big gift please. Touch the glove sambeni. Lephela iglove anidlalile kulo. Nibuye ke madoda kodwa nidlale ke ngoZoom. Niyadlala ke kodwa kwesinye isikhathi ngoZoom. Which is wrong bafethu. Ngiyacela sibambisaneni kabza. Niyanifuna nje ukuthi ngilanda iluzi yamahala nje. Iluzi nje ebukhoma moyibonayo ukuthi sizodliwa ke manje la. Awumngani wami level up, level 12. Siyabonga madlamini. Usuku level 12 we gifting. Awumngani wami uJova nayo. Mngani wami Lines. Madlamini we. Nakya. Yini manje le? Ikhekhe. Khona kusandela ikhekhe. Uncam, uyalwa ncam namhlanje. Unkosi akabhayizi kanje. Wenkosi. Ubhayiziswa yini kangaka? Uyisendelani igifts ilokhu njani? Igloves asiphelile isikhathi. Ngithe mina ngena ulinde kanje, press usend mangithi send usend. Wena usayoyithandazela. Waqala wajim washaya ama push up awu 10 before you send it. Bafethu uzozama ukugifta afike
Ncami level 17. Siyabonga. Watch out uzoyisnipela lo mlungu njengamanje. Uzoyisnipela. Vele uzoyigifta njengamanje. Akunankinga, but aniyabona sesiwinile thina. Noma engayigifta akusenani. But kuyakhombisa ukuthi thina simshayile nje bukhoma. Madlamini, you got yourself a glove and a mist. Ncami, you got a glove. Too late, Manqina, you got yourself a glove. Sinama glove awu-3. Madlamini angithi uyakhumbula ukuthi adlalwa kanjani iglove, ifakwa kanjani iglove? Usakhumbula? Asukile uthule yazwa, asukwazi wadikile waphuma ku-TikTok. Hello. You good? Yes, I am good. How are you? I don't go cause her. I go alive, go cause her face. Say she be bad friend. What's up? Are you playing? Okay. Yeah, 1 and done. Where you from? South Africa. Oh, that's nice. Where you from? Nigeria. She don't go upstairs. Oh, I first go her live. Angekho abantu abastreama njengabantu baseNigeria bafuthu. Abantu bathanda ukustream. ×3. A big gift would do. Njengamanje igift enkulu ingasisiza. Money gun. Imani gun. Onemani gun akayifake manje. Onemani gun. Nakya. Danko Nkosi. Omunye futhi onemani gun akayifake madoda. Onemani gun njengamanje akayifake ngokusheshsha. Come on guys. Izoba u-3,000 same time. So for the sake 3,000 same time. Money gun quick. Money gun bafethu. Beautiful. Thank you so much, Nkosi. That was a good move. Good move. Oskoni. Indawo manje Osmar. Hey Osmar lava. Soyithini indawo yami? Awuzungu nation. And amadoda azungu nation. Ngicela ngishayeleni isandla. Ngiyakwazi ukukhetha i-streaming chair. Bukani lento inhle kanjani? Hayi i-streaming chair ebomvu. Bukani la. Ayi. Ngengeze awuze nje ngiphethwe intamo ngoba bengingenaso isitulo. Guys, I need 3 roses. 3 roses. Thank you so much for reaching the targets. There's gonna be ×2. Oyedwa Madlamini nomunye oneglove. Ngicela uyoma kanje eduze kweglove lakho. 3,000 umqhele. Hamba uma kanje eduze kweglove lakho. Uzolindela ukulisenda njengamanje. Fika uthinta ibox le kube exclusive. Ngale exclusive uthinta lonto encane kuzovela iglove lapho. Umkanje usendela ukuthi ulindele ukuthi send glove. Isende manje. Send the glove. Guys, nangebuya ke lo mfazi. Send the glove. Yes, there is a glove, guys. Now touch the glove lapha phezulu. There's 2 gloves. Lapha phezulu there is a glove. Touch the glove. Send donut. Send a big gift. No more roses. Nkosi on the glove. Albulali glove ama rose. Albulali glove. From donuts going up, Nkosi. From donuts going up. Touch the glove. Usend the gift enkulu. Money guns, donuts, galaxies. Danko, let's go. Let's move. On the glove, guys, let's go. On the glove, guys. Money gun would do bafethu. Money gun would do bafethu. Nakho, ngicela yabonga basenifaka imistake. Hambani ke manje. Balikani ke njengamanje. Ama money gun, ama galaxy akhuphuka. Gijimani ngempela ke njengamanje. Ukuze uzothuka uzozama ukusondela. Ngicela ngabe safika. Let's go. Touch the glove. Let's go. Touch the glove. Let's go, guys. Touch the glove. A money gun on the glove at least. Money gun on the glove. Uthinda nje iglove bafethu ufake money gun. Ayanda level 18. Thank you so much. Very close to 18. Let's go, guys. Come on. Let's go to 3.
Let's go to 3. Let's go to 3. Let's go to 3. Let's go to 3. Come on. A few donuts is figure like 3, my thought. We Zungu Nation winner. Say Zungu Nation winner. Oh, suga. Shamandende. Shamandende. Oh, my daughter. Kwela kuye man. Kwela kuye. Nangu nobuhle. Ngikwazi unjalo wena nobuhle. Ngikwazi unjalo. I know you. Ekwa A1 somponya. Oh. Nangu mama buya. Buya. Sikukhumbule buya ungabusadlula. Hlala nami we mama hlala nami. Namhlanje nje ngijabulela ukubona lokhu uphithizela nje la endlini. Guys, everything you send is times 3. Kune booster. Please send a gift. Please send a gift. Iboostiwe njengamanje. Times 3. Send a gift. Nakho. Send a gift. Nakho. Send a gift. Nakho. Nakho. Alright, Nkosi, you got yourself a glove and a mist. Nami, you got a glove and a hammer. Who else? Ayanda Shabalala, you got a glove and a timer. Uma zliwa ki timer yakho Shabalala, uyifaka ku last 10 seconds. Thank you so much, Mama, for the match. Are we playing again, Salim? You wanna play again? Are we gonna spin again? Thank you. What you say? You wanna play again? Do you wanna play again? Okay, one more. Zokuphinda. Akuphinda zokuphinda. Akafe induku. Alright, kuno times 2 ozoqala nje ama double tap the screen, send roses. Kuno times 2, I need one big gift. Ni understand ang situation. Sibaleka early, masibaleke early akulula ukuthi abuye. Njengoba kade senzile nje la uNkosi yesindizela. Nakya times 2, money gun. Money gun kids, money gun. Money gun in a galaxy. Money gun in a galaxy kids. Asambeni madoda. Asibaleke kusasa early. Money gun. Hayizi money gun sindiza madoda. Yawuzovela ifake yena idle ngakithi. Okay, double tap the screen, let's go guys. Double tap the screen, let's go guys. Chazela uNkosi ngeglove futhi. Hayi but usalibonile Nkosi ulibonile ngithi glove utholakala lapha. Uthinta le box of gifter kube exclusive ngale exclusive uthinta lonto encane uzovela iglove lusend. Do you see it? Baningi abathola ama glove. Nonke nje ama boosters la niwawinile niwathola ngale ndlela engishoyo. Uthinta ibox le lo gifter kube exclusive ngale ka exclusive ewe. But I was late. Okay. This time around ungabi late. Immediately mangithi Nkosi send the glove uvela ungene fast. Everybody send a rose guys. I need 10 roses. Everybody send a rose. I need 10 roses guys to reach the target from abantu abahlukene. Ama rose awu 10. Ngiyabonga madoda. Yazi we are playing so smooth namhlanje. Ngiyabonga. Ngiyabonga madoda. Ngiyabonga. Ngana wami ku level 12. Malini sibhakela. I think so. Angazi malini. Ngicela ucheck lapho kuma coins. Nkosi senda manje glove. Lisende nje manje. Kusase early. Thina abanye no more roses. Madlamini no more roses. Donuts and up. Send the glove Nkosi. Send the glove. Send her fast. Send the box exclusive ngale exclusive. Uthinta lonto encane gift lapho. Okay, on the glove I'll send it guys. Anybody who has a glove send it. Anybody who has a glove send it. Danko, there is a glove guys. Touch the glove, send a big gift. Touch the glove, send a big gift guys. Touch the glove, send a big gift. Come on guys. Ama money gun ngiyacela manje 2 times 3. Yonke gift oyisenda iphinde yakathathu guys. A money gun please.
A money gun, please. A money gun, please. A money gun, please. Let's go, guys. Let's go, guys. Let's go, guys. Everything you send is times 3. Let's go. Imani gane eyodwa nje. Ithi dladladladling. Ithi dladladladling. Come on, kids. Come on, kids. Hayi madoda sambeni. Play on the glove. Donuts on the glove. Guys, on the glove, please. Ama-donuts. Namakepisi. Neqhoko. Asambeni madoda. Ithuba lisakhona. Sasele 10 seconds wonke. Sangafika ku-1000. Uyabathwala bakhe. Uyabahola endleleni. Uyabathwala bakhe. 1 minute to go, guys, before the match ends. Lasambeni. The only thing I need mina kini ukuhamba nje. Ngidinga sambeni. Ucasukile nkosazana noma yacasuka. Noma yaqudula mouth. Into esizoyenza thina we gonna tetela nduke. Double tap the screen, guys. We're a bit slow there. Double tap the screen. I'll double tap. Nakya Safia 1000. Danko Kosi. So danko Kosi. Nangu shaloms. We're in the trophy manje. Na lihlanye mga. Ngizongijwayela kawe. Nehlanye efana nami. Na imhlolo yami. Guys, everything you send is times 2. And send then futhi amakepisi lade niwasenda futhi. Kuna times 2 madoda. Senda lamakepisi engiqeda kwasenda futhi. Hawu madoda. Fast amakepisi. Cela amakepisi. Ikepisi. Danko, nobuhle nje. Aw, suka. Hoba namathola amaglove. Nobuhle, you got 2 flipping gloves. Nami, you got a glove. Nkosi, you got a glove. Thank you so much for the match, mama. Guys, ngicela ukuyochama nje 1 second. Ningaphumi. Ne yapıyor bu yatak odasını gösteriyor bize. 230 kişi izliyor bu yatak odasını. Bir karşıya baksa. Oo 800
Guess what? Guess what, kids? I'm back. Like, guess what? I'm back. You understand what I'm saying, Camille? I. Now I love that. Let's go. On a glove, you have a glove, put it on. I think about 3, about 4, because put the glove on. Put the glove on. Put the glove on. Guys, come on, let's use the glove. There is a glove, guys, on top. You touch the glove, you send big gifts. You send donuts, you send caps. Oh, cool, beside the rose. We don't send roses on the glove. Donuts, caps, money cans. Let's go. Block one deal. How? Seconds are in. What's in? Let's go, guys. Hi. Wenzeni? Ngibone bhala ukuthi hi. Oh, ufewathula inhlambo. Okay. Hayi ke, gone is Wandile. Wandile is gone. But asisadlali ke, guys. But asisadlali njengamanje. We are 274, but we are only sitting on 484 coins, which means abantu abadlalayo, they are not even more than 7. Can we all play? Njengamanje on the lead is Unobuhle Majobe. Alandele uNkosi kuZuncane. So asizame ukusondela madoda. Iyazama uLntombi yomlungu. Iphethwe leyo mpahla. Double tap the screen, guys. Let's go. Lo muntu uzosishaya ngesniper. Athatha ama-tricks ethu amangaka sesosebenzele kanzima. Ningayivumi lo nto. Asameni madoda. At least let's get to 1,000 so thola ama-gifts amakhulu. Sengiphelele. You did your best, Shem. Thank you so much. Mina ngikubonile ke ngikutshela. Bengikhona mina. I'm sorry, Dad, for you. Can't believe him. No, you are a troubled man. I know you never got the chance to be the best, to be the... Alright, Nobuhle, you got yourself a glove and a hammer. Nkosi, you got a lightning and a glove. Who else? Lisi, you were 23, you got yourself a glove. Thank you so much for the... Ngiyabonga ndisiye sibalekile. Nonke angithi niyakwazi ukusebenzisa iglove ukuthi kwenziwa kanjani. Ongakwazi labe ngibabizile ukuthi bathola ama glove ngicela comment ngimsize ukuthi silithola kanjani iglove. Hello? Hello? Nginama-glove awu-4. Turkey? Lala now, it's okay. I'm not anything. Turkey? Where are you from? South Africa. Where are you from? I'm from South Africa. South Africa ma? South Africa. Guys, touch the glove, play donuts, or play a big gift on the glove. There's a glove and there's a ×2, which means izogijima kakhulu. Can somebody send a money can or something? Or isiqhoko noma ikepisi? Come on, do something. More donuts on the glove, thina abanye. Double tap the screen. Let's go, guys. Do something. Donuts on the glove. Just donuts on the glove.
Beautiful. Hlele zofa uzothinta ibox leyo gifter kuzovela exclusive. Ngale ka exclusive khonto encane vele lapho uzothinta lonto leyo kuzovela inqindi pink uthi send mase ngithi mina send. Ungayisend ngingakasho. Ngisenda mase ngithi send. Wena nje manje ungaconfirm nje ukuthi ngiyayibona. Ungangiconfirmela nje ukuthi wena ngiyayibona. There is a times 3 coming, guys. Yabona imani gani ke nje manje. Choice bold. How do I request a game with you? You must be live. And you must follow me in order to be able to request me. Yeah, I see. Yes. So mangithone glove uvela ufake same time. Mange ngathone glove nje akayifake nifake glove. Guys, times 3 lo ngicela nje oyedwa bafethu unemani gun. Sesanele, you welcome. Guys, I need someone oyedwa nje ozofaka imani gun noma iGalaxy ku times 3. Kuyi glove. We understand njalo sizobinja. Not now. Not now, Nobuhle. Not now, but thank you so much. But ngisho ku times 3 yezwa yini. Mase ukhona times 3 uzothinta iglove bese usenda yona imani gun. Asakwazi sesanele. Faka iglove umuntu oneglove. Faka iglove, wonke umuntu oneglove, put the glove on. Put your glove on. Put your glove on. Send your glove. Njoba ngisho thinta ibox ngale ka exclusive, thinta lonto encane faka iglove. Can somebody send a glove? Nakia, there is a glove, guys. Touch the glove there on top. Send donuts, send galaxies, send money guns. Please, let's go. Ngicela shine inamba enkulu bafethu kade siqinile. Ama galaxies nje bafethu nama money guns. Nama whales. Let's go bafethu, please do magic. Times 3. Uyazi mufaka galaxy eyodwa noma money gun eyodwa iphindeka kathathu. But why you guys wasting gloves? Mase kungene eyodwa ngicela singabe sisawasenda amanye. Guys, a money gun on the glove. Come on. Siwa we still ama glove lana. Guys, make kwavela iglove eyodwa. Ngicela singabe sisawasenda amanye. Uyalinda sisebenzise le yodwa iglove. Singawamoshi onke. No roses on the glove sanele. Yo. Sesanele. Hi, bo. We asked there is no roses on the glove. Yes, they work, but ends the glove ishashi pale. They work, but ama roses ends the glove ishashi pale. Guys, donuts on the glove, donuts on the glove. Magnet glove will start from donuts going up. Donuts and up. No one is using gloves, that's why I sent roses. Thank you so much either way. Thanks for next time on the glove. Let's kwaphumula kumlungu. Ungumhlobo wami uJesu. Upyonga ngayena. Nangengibiza. Hello, bro. Hello. Hello. Best of 2 for mute. All right. Oh, let's go. Darko Lazić, uzmi, ide duša moja. I šerujemo live, ljudi! Šerujemo live, molim vas, ljudići moji. Bafethu umuntu edlala nayo inkinga. Umuntu esidlala naye uyinkinga, guys. Let's ensure siyabaleka. Njengamanje ngawathatha onke lama streaks ethu. Sesibineka u6. Mele sithathe lo ya4 wakhe, hayi ukuthi sithathe lo 6 wethu. Please. Let's go. Times 2, guys, times 2. Times 2 right now. A big gift would do. A big gift would do. A big gift would do, guys. It's times 2. Just one big gift. Money can, please. Nobuhle, isikhathi sakho lesi.
Wena nobuhle ufuna ufaka ama-money guns makungasiso isikhathi sawo. Makuyisikhathi sawo faka ama-roses. Cha ngikwazi wathathapho emajobi. Awu kamatshani. Ngitheni-ke nobuhle bafethu ngitheni? Sesiphelile isikhathi sa times 2 sifake i-money gun. Awudidizi. Ngicela usibuke iscreen. La kuyabhala ukuthi kwenzakalani njengamanje. Njengamanje kuzothi times 3. Lalela le money gun yakho ngifuna uyifake mase ku times 3. Kuzobe kune glove. Uthinta iglove ufake i-money gun yakho. Uzoyibona ukuthi izovela ithi 1.5. Yabo nje base ku 700 izo add 1.5 kulo 700 i-money gun yakho. Uma uyifake kwi-glove ku times 3. Uya understand? Sengizokubiza ngegama nobuhle fake i-money gun. Guys, let's go. Roses. Ngifuna ukukhombisa ukuthi inamandla kangakanani uma uyifake kwi-speed. Guys, nakho ngisafarishela ama-roses ke manje. Safara ke manje i-target asakwazi ukuyi-reacha mina. Abantu abafaka ama-roses asenawo ke ama-roses. Rose ke mina senalo ke manje. All right, fake iglove, no more roses guys. Fake iglove. If you have a glove, put the glove on. Put the glove on. Wenobuhle. Ngicela uneglove nami fake iglove eyodwa. Ubani uneglove konje? Nobuhle. Isona nansi ke iglove we. Nobuhle. Thinta leya glove pink bese usenda i-money gun uzobona soyidlula manje le number kuyo lo sisi. Oyedwa akathinta iglove afake i-money gun. Nibone ukuthi i-money gun kwi-speed ku times 3 futhi one glove inamandla kangakanani. Bukani sizodlula kanjani lapha. Money gun guys, just one money gun please. Nakuseleka izophela iglove. Senda fast iyoziphela iglove. We phelile ke iglove manje. Senda iglove bo i-money gun. Sesizothathwa futhi ke siphinde sibe no 0 laphana ku times 6. Bafethu ngathi niyawa enjoy yazi lama wheel ama lose. Sesingadliwa imatch encane kangaka. Asephelile yini ama glove? Na ama glove besinawo. Oh fuck. Usakhona usane glove if I may ask. Mathutha ngeke bafethu. U times 6 wethu lona udayisa kanje. Ni understand umasidliwa la nje manje. Sizoba no win 0. Sizothiwa nje u0 wins asinayo win. Yena lo sizothatha wonke lo kunjani. Khona usane glove okay. Ngicela uyifake manje iglove yakho bese sifaka ama money guns guys. Ayikho yenze njengamanje ama-money guns awu2 azosenza siwine le match. Fake iglove if you have a glove. Fake iglove nobuhle. There's a glove on top guys. Everybody play donuts on the glove. Everybody play donuts on the glove. Abanye badlala ama-money gun neqoko namakepisi. Danko simficile ke manje. Omunye futhi money gun kwi-glove guys. Another money gun on the glove. Elinye money gun kwi-glove bafethu. Abanye badlala ama-donuts. Bafethu nangu uyoza khuphuke. Isikhathi siyahamba. I-money gun kwi-glove uzosniper lo muntu. Touch the glove sibaleke. Touch the glove sibaleke. Abuka siyadliwa ke manje bukani. Ukungalaleli nje ushayile. Hawusawina. Nomfundo. Ngubane. Hawuma ngubs. Let me follow you back. You are such a lifesaver. You are such a lifesaver. Nobuhle Majobe, you have a glove. Nkosi Fit, you have a glove and a lightning. Nomfundo Ngubane, you have a glove and a lightning. Best of 2 guys. Ayogcina le match asoyidlala naye untombazane lo asimshayeniki. So mangithi ngizonibiza ngamagama ngithi oqala ngizovela ngithi one glove akalifaki. But umuke walibona selikhona ulokhu ubuka lapha phezulu wena onalo futhi omunye. Ungalisendi selisendiwe.
masali khona sisebenzisela khona singamoshi times 2 a big gift kusasemanje nibonile ngithi uthi uyasnipe a big gift kusasemanje awubonanga ukuthi nongibonile but bese sidliwe a big gift kusasemanje guys a money gun khona manje would do sibaleke kusase a nice match guys. Thank you so much my MVP, my double tappers, my snipers, Nkosi yami onomfundo onobuhle. Ngiyabonga kakhulu madoda. Niyavumi cha bese ngiphatheke kabi. Niyabona sesiwathathe onke ama-streaks akhe singavumi ke edle lawa wethu awu7. Njengamanje masimudla last now 8. Nimgadeke madoda solo ayipheli ini ngisuke ngithenga uthi ulitha wenkosazana ngiyarefila nje mana nomfundo mama uzosenda times 3 yabona into oyisendile uyisende more often ku times 3 izophela nje lapho ngishaya 1 sip ngibeke phansi kudlalwa kanjani you buy gifts bese siyadlala 3 roses to reach the target 3 roses to reach the target. 3 roses to reach the target. I bought 1 more rose. Nkosi send donuts instead of 60 roses. Yeah, it helps with some donuts nje. La ngihlele zof. Faka iglove ke. Faka iglove. Make kwangena lodwa ngingabe ngisasend. 1 glove guys, 1 glove. 1 glove, 1 glove. I need a glove. I need a glove. Nobuhle, send your glove. Nobuhle, send your glove. Shit. Ubani nje omunye. Omunye one glove akayifake bafethu nobuhle ngimboni. Omunye one glove akayifake. Come on. Time is ticking. Guys, usuke uzazi ukuthi une glove. Ukuthi usuke usihlaleleni ungalifaki ku times 3. I don't understand guys. Sibaningi sinama glove. Can somebody send a glove? Siyabonga ubani osend glove ayandi guys touch the glove and money guns bengicelile ngathi manje ke yangena eyodwa singabe sisayiphinda but it's fine nangesidla ke I need 2 money guns guys it's times 3 2 money guns real quick simdluli 2 money guns ngokusheshsha 2 money guns ayisekho into enidlalayo madoda ayisekho into enidlalayo manizoyeka u times 3 umuntu esidla imani gane yodwa u times 3 ibizoba u5 siku 600 and something siku 2.1 njengamanje kungena enye imani gane futhi yesibili simdlulile untombazana right now there is a glove nobody is playing bafethu kuzothathwa lo mastrix ethu awu7 madoda ngeke sidlala ngamandla ezinye izingane njengamanje ezinye ingane ziyazabalaza ukuthi ze double tap la ikhona ekhaya ezinye ziyadlala ziyagifta kakhulu thina abanye siyababukelela yazi kunzima kanjani ukufika kuma streaks awu7 but sizowaluza nje kanjalo thina manje bafethu bafethu is there anyone osane glove ngicela send gloves zama umhopa ngamamanigani send a glove if you have a glove sizama ukumkhupha ngamamanigani bafethu ayikho into esingayenza ukuze sifike lapha sidinga amagalaxy amabili one glove akafaka iglove phela one glove phela akasend glove kusiyami iglove nganza kwethu Nkosi send glove lakho there is a glove on top guys Nkosi selifakile ngicela simkhupeni ngamamanigani 30 seconds noma engamathathu nje amamanigani bafethu somdlula bafethu singawuluzi lo times 3 please touch the glove sambeni ngamamanigani guys 24 seconds touch the glove and manigans bafethu sawuluza times 7 shit vela phela onke amandla benginawo ngiyabonga kakhulu madoda
Ngiyabonga. Thank you so much Sibonga umuntu bezama from as low as the double tappers laba banganawo ama gifts aba double tap screen to as little as laba ba gifts ngama roses up until the biggest gift. I send my gratitude, guys. No matter, sometimes it's a streaming game. Sometimes soba heartbroken, sometimes soba happy. Yabo. So today is one of those days which we are not happy. She said, because we've been getting fucked up the whole entire time. But ngiyabonga kakhulu, ngiyabona like kusho ukukhulu kimi ukuthatha imali yakho obungayisebenzisa uthi uzolwela uzungu. Awumazi nalo zungu mfethu. Mfana nje ongamazi. Yabo. Mfana nje ongamazi but you are fighting for him. I appreciate you guys a lot. And kukhulu engenzela khona. Do you understand ukuthi lesi story lesi nasi story njengamanje costed over like 2 point something. But ngamandleni we were able to buy the chair. So streamer ukuze nathi sikwazi ukustreama kahle si comfortable kunzima ukuhlala phansi yabo. But thank you so much guys, ngiyabonga kini nonke. Sifundiseni ukuze kuwina. Ya sazofundisana khona. Sawufundisa kodwa njamanje sengicaba ukuze asivaleni nami ngikhathele. Kade ngisebenza namhlanje. Asivaleni namhlanje sobona kahle kusasa futhi. But sibazamile, we did try. Yeah, but we did try. And I appreciate you guys so much. All my snipers namhlanje onobuhle, onkosi, you did a lot. Ngiyabonga madoda. Mina I'm one person ongawadla amandla omuntu. I do give you your flowers usaphila nje. Ngiyabonga kakhulu. Nginonke, I appreciate you guys a lot. Enye into na into ebalekile. If you are a loyal Zungu Nation member, igama lakho uyahamba uye ku profile yakho uli-edit bese ufaka isign yamanzi. Ngicela onke amaZungu Nation agqivizile a-comment esizobona ukuthi lento engishoyo injani. Onke amaZungu Nation our comment. Onke amaZungu Nation, thank you so much Nkosi, my brother man, you did a lot. Every Zungu Nation egqivizile ngicela i-comment. Naba be-comment oNcami, oKasi, oSibomi, namba eduze igama lakho nje ufaka amanzi. Nanka lamanzi engiwashona. Nanka lamanzi engiwashona. Yiwo lamanzi engiwashona. Nabo ngwanelihle. So ufike nje ungene kwiprofile yakho edit igama ufake lamanzi. Lo awafakile. Wasendile wena kimi kodwa kuwa wekho. Yeah. Wafaka nje tuzo igama lakho le emoji le. Ufake lamanzi emoji, file lamanzi. Ukuze ngizobona ukuthi angena amaZungu Nation athi ngikhululeke. Because mangibabona ngena ngibona amanzi thawu safe sikhona ezami. Uyabo. But guys ngiyabonga kakhulu madoda. I appreciate you guys a lot. Siyabonga kakhulu. Let's have a lovely night. Abafuna ukuthenga imoto umusebenza uhola a minimum of 7,000 going up, you do qualify to get a car. So that's number I'm on my bio, ungisendela ama documents akho. Self-employed uyisebenza at least make 15,000 monthly, then I'll be able to sell you a car. Number yami ikwi-bio. Desayo jima tata ndiyabuya. Hayi jima nkunzi yami. Every day 9:30 we meet up here. Every day 9:30 we meet up here. Siyabonga kakhulu ta. Siyabonga kakhulu. Dani Mkhaya. Nakya njengomlamuli, umlamuli secivizile nje. Secivizile umlamuli. Nangu no Junior sebecivizile. Nangu Lu secivizile yebo phela. Ngithanda ukuthi ecivizile zeZungu Nation. Ngithanda ukuthi ecivizile. Ngiyathanda lapho, ngiyabonga kakhulu. I appreciate you guys a lot. A lot. And ngithanda luka love. You mean a lot to me. You mean a lot to me. Ngiyabonga. Asivaleni madoda.